Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwethu lwesiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje esenkulumo ngqo kanye nenkulumo mbiko. Uma ngabe sibika-ke amazwi aphuma emlonyeni womuntu asibe sazifaka izimpawu zokukhanyisa njengoba sizifakile nje la ukuthi kukhona osokucaphuna la abakhombisa ukuthi amazwi aphuma emlonyeni womuntu. Sithi-ke ugogo uthe vukani nigeze. Uma sekuyinkulumo mbiko sithi ugogo uthe asivuke sigeze. Nawe uyazibala lapho kwabatshelwe ugogo ukuthi abavuke bageze. Noma-ke uma ungazibali uthi ugogo uthe abavuke bageze. Umusho wethu olandelayo uthi umama uthe hlala phansi. Uma sesibika sithi umama uthe angihlale phansi. Lapha uyachaza ke mfundi ukuthi usho kuwe. Uma ngabe engashongo kuwe uthi umama uthe akahlale phansi uma ngabe ukhomba ukuthi kade esho komunye umuntu engasho kuwe. Uyabona ke bafundi akusekho izimpawu lapha osokucaphuna abasabhaliwe lapha ngoba sekuyinkulumo mbiko le. Umusho wethu olandelayo uthisha uthe bhalani umsebenzi wesikole. Naba-ke osokucaphuna basikhombisa ukuthi amazwi aphuma emlonyeni kathisha. Uma sekuyinkulumo mbiko-ke sithi uthisha uthe asibhale umsebenzi wesikole. Nawe uyazifaka-ke lapho mfundi uma uthi asibhale. Kodwa-ke uma ungazifaki wena uthi uthisha uthe ababhale umsebenzi wesikole. Umusho wethu olandelayo uZanele uthe siyadlala. Nalike igama eliphuma emlonyeni kaZanele elifakiwe kosokucaphuna. Uma sekuyinkulumo mbiko sithi uZanele uthe bayadlala. Umusho wethu olandelayo abafana bathe sesiyosenga. Nanka-ke amazwi akhulu aphuma emlonyeni wabafana afakwe kosokucaphuna. Uma ngabe sekuyinkulumo mbiko-ke sithi abafana bathe sebeyosenga. Siphela lapho-ke isifundo sethu sanamhlanje bafundi. Siyacela ukuthi nichofe usubscribe, nichofe ulike, nichofe no-share ukuze lesi sifundo sethu sidlulele kwabaningi abafundi. Siyabonga bafundi, nisale kahle, sobonana esifundweni sethu esilandelayo.